the skies. Ngivele phezulu and feel like I'm a star. I'm going far, man, I've been in the street for too long, I'm going on. I wanna live up in the sky, ngivele phezulu and feel like I'm a star. Shit, I'm going far, man, I've been in the street for too long, I'm going on. Okay, it started from the bottom, now we here, we keep it low key. I've been all alone, trying to wake someone, some movies. Now I got my niggas in my back, in Plaza Nkuzek. Zwana no professor, baya buzu, butum konzen. You're busy claiming my drone, now I'm back and sugen. Hambela pesulu, ngazufungu, kuskinkanyes. Danda nega butle, ngishupe, mumfas gaskaleni. Umzanze meche kwa puma, na oseke sbayeni. Kuluma nobani ke lo? Kuluma nawe Brenda. Ngihambe nani? Ya, woza sambeni. Ngingathemba uhlalele khona.
Ngisho impela usakwenzenike manje ukuthi nje utshothi usile-ke mina ngizomkhombisa ukuthi ngisele ngaphezu kwakhe. Sokwenzani-ke Rolei? Lalelani, kusasa ngifuna nifike eyikhonto ngifuna senze. Bebekhuluma ngani lapho? Aqhamuka thina bathula. Kanti nawe uyibonile leyo nto? Akhona-ke amaqhinga asebephezu kwawo. Ya, ngenzeka.
ukholwa ngempela ukuthi uNokwe uyenzile le nto? Uthini manje lo? Umbuzo lo mfethu Mishele. Lalelani nisho masafuna ukuhamba nami lokho aningisanganela la. Mfethu ngicabanga ukuthi umqondo wakho awusebenzi njengamanje. Usho ukuthini? Uthini manje? Ngiyakhumbula fesidlula eduze kukaloleni bathula. Mawucabanga babekhuluma ngani? Ngempela why oruleni bahlangene ngamakhanda mase kwenzeka kanje? Ukhona ukushaya amanzi. Usho ukuthi ikhona yazi iroleni ngalento. Isobala phela lento. Chloe, cela ungizele wethenga lapha emnyango. Alright. Wait, mina ngithatha. Wait, uthini? Yazi ukuthi utshatsha nathi. Ngombizelana la. Ngimuzo ukuthi usathanda ukuhamba nathi ngezi. Of course ngiyathanda. Okay, asamba. Guys, ngiyangibukisa yini? Sebehamba naye futhi awukwazi. Ayibona abantu boku naphila inhliziyo. Clearly plan yami ayisebenzanga. Kuzomela ihlale silindile. Silindele manje. Uzogada futhi iroleni, ingakho ngiphethe nekhamera ukuze sibone ukubona. Angicabanga ukwenza nekhamera. Izobeka la bangekwazi khona ukubona. Engathi ngiyayithanda. Ya, irathi impela. Asiyibekeni phela sisalindele.
Kukhona amaqhinga asephezu kwawo futhi uRolene. Yawuqinisile kwangathi ikhona into abayiplanayo lana. Bahlangana ngamakhanda nje babukani lapha. Hayi asazi amsho bona bayazi sibahlanganisa. Yini? Hawu Oscar ubuza nje into esobala kangaka. uRolene ucika ukuthi unokwethemba uhlangene ngaphezulu kwakhe. Yaqinisile. Manje bacabanga ukuthi asoba imali yakho esikhwameni. Hayi besiyazi uselala leklasini. Hawu, ngibani? Ubani? Nokwethemba ngiyacela ukukhatha sibona ukuthi imali akayithathanga. Miss, angithathanga mina imali kaBrand, ngazi ukuthi ngiyazi kaBrand. Bengazi nokuthi uBrand unemali, sengithathanga ngazongiphatha ngayo imali. Ngizokukhwatha-ke ngenzela ukuthi bajabule kodwa mina ngikwazi ukuyisela wena Nokwethemba. Nokwethemba, angiyazi mina Miss le mali akusiyona yami, ngiyithathanga imali kaBrand. Usho kanjani ukuthi awuyazi ngibe ngikipha lesikhathini sakho? Angiyazi mina Miss, angiyithathanga imali yakhe. Yeah, Michelle. Igcine kade ngifake ekhaya. Wena kubonakala la wena ukhipha imali wenika uRolene. Ngiyabuza, ugcineni nikubona imali yakho. Angithi ngiyasho nje ngigcine kade ngifake ekhaya. Rolene bendula phela wena uthi endleleni. Hayi kahle bana beyikhoma ngesibhaleni. Hey, bana bakase kubhaleke phambi. Wow! Rolene, I'm so disappointed in you. Ungayenza kanjani into njeni? Lalela-ke sisi, phakathi kwezinto ey'mbili la. Phakathi kokuthi ngikisa principal or uyagorobhala for 2 weeks la eklasini. You choose. Miss ngiyacela ungangise principal ngiyacela Miss ngizogoroba please. Fine. Kodwa okokuqala kuzomele uxolise la kuNokwethemba. On your knees, damn it. Suka lapha kwami mnyanyisi. Sorry siziyazi, hamba uhlala phansi. Ehamba wena le mali. Nizakuphatha imali engalo esikoleni ngoba kwenze njani? Ukukhohlakala wena lowo. Wena futhi ndinga umzali wakho la esikoleni. Sengikhathele ile mpilo esiphilayo. Ukhuluma ngani phela? Lento yokuthi uRolene lokho esihlohla ngezinto ezibhedayo. Kahle kahle ufuna ukuthini la? Mina ngeke ngisakwazi ubungani kaRolene, angazi-ke kuwena Prince. Mvumelana nawe Brent, senza ngesise ndawo. Banibona kanjalo inkinga yendaba ngizoqhubeka ngihambe noRolene. We
Hayi. Singinsizwa. Sicela ukustadisha nani. What did you just say? Ngithi sicela ukufunda nani. Why? Why do you mean why? Msinyore lenziwenza manje. Roland, Cela nisambele kazi ngoba nesiphazamisi. Kodwa guys ngiyabona ukuthi ikhona inkinga ekhona eGugunyoro Lane. Ya, ikhona ngempela inkinga ekhona. Yazi bafethu ngicela ukusola lento obhuti ukuthi beyade beqinisile mabethi bafuna ukufunda ngathi. yeah, maybe sebabona ukuthi lento debenza wrong. Ya, kungenza. Guys, asambeni siteke indaba zangu nangu umalume. Prince wena sahambi noRolene. Ingaba sisaba nabangani. Really? What happened? Sibona ukuthi ubungani bethu sinoRolene buzosifaka ehlathini sasesibona ukuthi sihlehla kuyena. Yazi. Kanti uzomela ikhole ngoba injalo nje. Subeke kucho khona ubonile umsindo into eniyazi ubusho ya bantu bam siyakwazi ukubona sonke le moto yes sir ngiyafundela yes sir into engizongenzela yona abantu bam izohlukana iba ama-groups awu-4 ama-groups amangaki awu-4 okay kulawo ma-groups awu-4 i-group izozihamba igama i-group izokwenzani izoziqamba igama lelo gama maseniyigqambe lona seniyi-group nizobe senifunda nendatshana nenze short ne-understand okay Mama seni-understandile nizobe seniyi-summarize nikhiphe kilo magama awu-150 nizokwazi ukwenza lokho yes sir azisheke asihlukane nama-groups okay ke bantu bam sisihlukane sama-group
That's one bale. 1, 2, 3. Now the group? Oh, okay. Group of 2. Okay, this is one. Sizobhala lana ngathi sesenzani siyasummarize. Summarize amagama amangaki? 150. Siwasusela kuphi kule ndaba. Sifunde understand, okay? Yes. So sesibhala lana amagama 150. Lalela paper. Lalela paper. Lalela le group. Asihlale kahle, sihlale kanjani eklasini? Discussa asimemezi, angithi? Yes, sir. Yes. Bangaka abantu ababhala egrouphini? Yeah. Okay, time is up, pens down. Swabhala amaphepha ngifuna ukubona igama legroup ngaphandle. Thank you. Thank you. Ngibhala kahle. Kiphelile. Class, ngiyabonga umsebenzi wenu wenzile uyancomeka except for only one group engiphoqile. Okay, sizozwa ama-results ukuthi ahambe kanjani. Are you ready for your results? Yes. Ngiqale ngaba ngiphoqile noma benze kahle? Qale ngaba? Benze kahle. Siqala kwiphesenti enkulu siya ngokwehla. Sizigcine ngabo abangenzanga kahle, okay? Yes. Alright. Igroup eyenze kahle ngawo wonke yawashaya amakhanda amanye amagroup i-achievers. Achievers ithole 90%. Kwalandela ama-superstars. Ama-superstars wona enze 75%. Players. Ona is 65%. Yes. Good. Our last but not least group, which has done not very well, is our partners. Mona Batole, 25%. How many seconds you have for this exam? No, sir. Are you? What is the clear amount of okay, ngiyabonga-ke for now khaleni sembiso i-breaking isibuye sizodiscussa kahle-ke nomsebenzi kade siwenzayo sesiyiklasi sonke, okay? I will take the cloud. Shame, what? Uzangenela miss? Cabangile. Bese kumane ngiyibuzela nje. Khona vele lapho uzogqokana.
wena nawe No, ngibona ukuthi ngizobakhona. awubayi khona wena Anginayo into engizoyiqala. Ngizokuboleka-ke mina nokwethu. Okay, sezobona. Hayi ngeke guys phela ukubuya zabusela futhi kumele alinganise imali engibese ngiphathelele. Awuzama ukufana nokubuza ukuthi uyeza. usambanile loyo. Hello. Hello ma. Umngani kaNokwethemba lo khuluma la. Bengicela ukubuza ukuthi uNokwethemba namhlanje uyeza yena esikoleni. Oh, hawu akaphumeleli namhlanje uye esikoleni ingane yami. Ngicela ukukhulumisa naye. Hayi akekho nje nhlobo ngisamthuma esitolo. Okay, ngizomtshela. Okay, ke niphile. Sure. Guys, uthi mama Nokwethemba keze namhlanje esikoleni. Kwabhalile. Sesizobona usiza njani. Nokwethemba. Njani sisi? Ngiyaphila Mayisi. Wala ngalesikhathi. Awuyini esikoleni? Cha, ngiye esikoleni namhlanje. Indaba. Ngizoyigoqa. Ngempela. Uyathanda kodwa uye esikoleni? Ngiyathanda kakhulu Miss. Uyaphi njengamanje? Uma besacela ukuthi ngimyele esitolo. Okay, asenze kanjena-ke. Musu ubeke lento othunywayo ekhaya uze lapha endlini nami yazo. Sobheka empahleni zikaThabile ngibona ukuthi ayikho into engakulingani. Usheshe ngoba isikhathi sokushiya. Ngiyabonga. All right. Spela khombisa umfutho babe mina ngibajabulele ngikhombise inhlonipho futhi.
phezulu and feel like I'm a star. I'm going far, and I've been in the street for too long, I'm going on. I wanna live up in the sky, I feel like phezulu and feel like I'm a star. Shit, I'm going far, and I've been in the street for too long, I'm going on. A little homophobic, but I still came for these niggas. I see you looking sour, brought some sugar cane for you niggas. You can't be inspired if you just use your brain for an hour. Painted an armor, using my tears, a painted flower. Don't take me like the boy, I came from the gutter. My first track was a feature, but still I came with the fire. I'm rapping a manga, these niggas screaming gang, it's a false side. Your was I'm a koala, man, I'm a fucking fan of this saga. You look at me crazy like I'm Lil Baby, yo, what's up, bro? Pull my silver dog, is a fuck on yawo, and you know the name is Louis Liz, young nigga tryna get that back so hard so I can buy myself a Louis bag. Bahamas, humble on a bad vibes that we put these sad times. Never in, I will ride if you ride with me to the end. Lions, but we push it kinda fast, it like a thing in yellow, cause this life ain't easy. I wanna live up in the sky, live in the phezulu and feel like I'm a star. And then bring back. Okay, you have to go to the baby. What the killing was away from my book when I was over there. Go to the lab, who may say she was a high name, who had a better person. Sandonan? Dijari? So Mina, so kala ubiza from number 3. So many pizza will be so number 3 wethu namhlanje kubo Brady. Ngicela nishayele izandla Brady. Number one wethu uNokwethemba.
because police never win. And futhi last but not least, ukuthi abantu laba abaphezulu abaningi i-background yabo like bengekho njengoba iy'tshalo manje sometimes they have to go to bed without eating. Kodwa you know what, they keep on fighting and futhi ekugcineni baphumelela. Thank you. Sanibonani babukeli, igama lami nguPhindile Mhlongo. Kulesi story ngifunde ukuthi always treat people equally. Nanokuthi umuntu u-rich noma ka-rich, you must always treat them. Ngiyabonga.